Sibuye namhlanje ngizothi kumlaleli, don't throw away that handbag. Ngayitshingi lo handbag kodwa ithungi ngoba kudabuke yona, kudabuka ilayini. Ngicela ukuyiphinda sonto. Lento esinuka nento ebolisiwe kuboliswa ilining but not the back. Washa lento engaphakathi. Washa lento engaphakathi. Namhlanje ngifuna ukuthi Tobe Sontobe masivala isikhwama sethu. Ngizothi kumlaleli, ngizokhuluma nomlaleli othi abantu bayangibona ngimuhle ngaphandle kodwa ngibolile ngaphakathi. Ngizothi ungalahli lesi sikhwama sempilo ngoba kubole ilayini, kudabuke ilayini kodwa isikhwama sisesihle. Ayawungizwa sonto. Ngifuna ukuthi udokotela usekutshela wathi HIV and AIDS and abantu abakubonayo mabebona wena babona umuntu oright kanti ngaphakathi ilining yona enenkinga. Udokotela usekutshela wathi unoshukela, udokotela usekutshela wathi impilo yakho ngeke kusalunga, wathi unesifo senhliziyo. Kodwa namhlanje ekseni sizothi no don't give up now. Kubole ilining kodwa isikhwama si right. Ngizokhuluma nomuntu namhlanje athi abantu bangimoshile, umshado wami moshekile, anginamali abantu mabengibona. Ngizothi don't worry my brother my sister, there it's just only the lining. Udinga nje ukuthi uthathe inayiti, akethungi asithungi inayiti. Uma usibona sila ekseni Sontobe sizothunga ama lining adabukile, sizothi leso sikhwama ungasayibulala naleyo ntambo bengayithatha ufuna ukuyibulala ngayo, sithi drop it down ngoba ilining edabukile. Sizothi nalo shevo ufuna ukuphuza mhlasembe namhlanje ekseni ucabanga umlaleli ukuyoyiphosa estimeleni, ukuyoyiphosa emotweni ngoba ethi kuphela akekho umuntu omamukelayo. Sizothi drop it down. Into elimele, it's just a lining, it's not the back. The back is still beautiful Sontobe. Lesa sikhwama sisafana nezicathulo zakho, lesa sikhwama safana nengubo yakho. Ngakho ke ungasilahli isikhwama, thunga ilining Sontobe ngoba mawukwathunga ilining isikhwama sakho sisazoba sihle futhi. Kunabantu abaningi namhlanje Sontobe sebephosa ithawula, kunabantu abaningi namhlanje Sontobe sebethi mina impilo angisayiboni, kunabantu abaningi namhlanje Sontobe abafisa nokuyibulala. No sithi ungayibulali mlalele ekhaya, ilining sivumele ke sithunga ilining. Mawuthi Sontobe sikhulumile la e-studio but 2015 uthi siya kubantu siyocinga ukuthi ama lining anjani ngoba uma kuke kwabuyela ilining Sontobe sikhwama sakho sinamandla. Yawashwa yayinhle ngoba lesi sikhwama simela impilo Sontobe. Simela impilo. Yingakho eBhayibhelini uthi omunye ohlakaniphile wesitha sami ungathokozi ngami mawungibona ngisawile ngoba ngizovuka Sontobe. Ngithi umlaleli uzovuka noma bangakubona udlela umuzi, noma bangakubona udlela imoto, noma bangakubona ulahlekelwe umsebenzi, noma bangakubona ungenamali, baze bakiright off ukuthi akuphelile ngayo. Lalela akuphelanga, kudabuka ilining. Ngisengamthola othungayo sithunge le lining ngoba kwathunga le lining ngisazosiphatha phakathi kwabantu with confidence, ngisazosiphatha phakathi kwabantu with pride ngoba uma nje kokwalunga ilining ungasheshi ugive up. Ingakho ekseni sithi ungasilahli leso sikhwama sempilo, ungayilahli leyo mpilo, ungagive up ngaleyo mpilo, ungalahli ithemba ngempilo yakho ngoba khona okusengenzeka Sontobe. Esilongo uyamkhumbula uMefiboshethi isikhwama esimpilo babemdampe lo diba kwathiwa ayikho into. Uma inkosi uDavid ibuza ukuthi ukhona nosele abantu ayikho into ongayenza ngoMefiboshethi ngoba uparalyzed, uselodiba, unyongo, usendaweni yamaphunga, usendaweni lalela Sontobe, usendaweni yamaphunga. So there is nothing that you can do ngaye. Uthi uDavid no nina nibona isikhwama semaphungeni kodwa ikhona into engisengayenza. Angahlala nami etafuleni. If I can clean that bag, if I can sew, if I can stitch it back, lesi sikhwama sihle etafuleni mase ngihamba naso. Wathi akalandwe, mayelandwa waye paralyzed. Uthi uDavid hayi kulesi sikhwama kudabuke nje kuphela ilining kodwa isikhwama siyaphila. Angivumele Sontobe ngithi nawe ulana namhlanje babetha abantu kuphelile kanti kwakudabuka ilining. Isikhwama siyaphila. Ivuma 103 FM yabona ukuthi hayi kulahlwa isikhwama la esiphilayo kodwa ilining yiyo nje masingadila nelining sathunga isikhwama. Yingakho kunyuka ibalo zabalaleli ngoba kahle kwakudatshule nje ilining, isikhwama sona siyaphila. Don't throw away that handbag.
yakhe, because into esesikhwameni yona elimele okufanele siyithunga. It's not over until God says it's over. Angiza kuwe Jehova ekseni. Iza nawo, ayize ekseni. Umhlakazi. Uninkosi ngiza kuwe. Sithunga ilayini. Noma ngidabukile ngiza kuJehova. Sithunga ilayini. Noma ngihlala emaphungeni ngiza kuJehova. Sithunga ilayini. Noma ngiunyonga ngiza kuJehova. Sithunga ilayini. Noma ngingaboni ngiza kuJehova. Sithunga ilayini. Noma ngi-HIV positive ngiza kuJehova. Sithunga ilayini ngisoto. Hayi uyabla. Mabuphela gogo kwami ngikufune wena nje hlala enhlizweni yami ngize ngikubone yebo Nkosi. Ungibona ngisazula zulala umami tukisubona nganda umntwanakho yebo Nkosi. Ngoba mnandi ekseni kantuku umhlakazi uthi inkosi ngiza kuwe ekseni. Ngiza kuwe ngine TB, ngiza kuwe ngine cancer, ngiza kuwe ngi-HIV positive, ngiza kuwe ngasebenzi, ngiza kuwe ngiyangena nge-university, ngiza kuwe noma kuthiwa ngifailile, ngiza